Umntwana kaphinda angene Buthelezi wazama ukuqeda nya ngesithunzi sobukhosi bakwaZulu. Umntwana kaphinda angene wayefuna buphele ubukhosi. Wayefuna into eyodwa kwezuthu. Okokuqala wayefuna kube uye inkosi, wayefuna kube uye omkhulu kunenkosi enkulu yakwaZulu. Ngichaza ukuthini? Wayefuna ukuba ngaphezulu kwesilo. Umntwana kaphinda angene. Umntwana kaphinda angene uyena owadayisa ngobukhosi bakithi wabudayisela ipolitiki. Uyena owasetshenziswa ama-colonizers against umbuso kaZulu. Umntwana kaphinda angene wadlala indima enkulu kakhulu ekutheni umbuso kaZulu ube buthuntu, ube weak, ube useless. Ngesikhathi sikaMdlokombane, uMdlokombane kunesikhathi la khona wake waba nje in nothing, something kwaba umntwana kaphinda angene for the longest time. La khona uMdlokombane wayengarecognizewa ndawo, urecognizewa umntwana kaphinda angene kuzo zonke indawo la khona kwakumele kurecognizewe inkosi yakwaZulu. Umntwana kaphinda angene uyena osayine ama-deals amakhulu amaningi athinta ukubuswa kukaZulu okudlula ama-deals asayinwa isilo. La kwakumele kusayine khona isilo isikhathi esiningi umntwana kaphinda angene uyena owayedlala leyo ndima leyo eyidlala undermining amandla esilo. Umntwana kaphinda angene wadlala indima enkulu kakhulu ukuzama ukuqeda nya ngoZulu. Thina ngeke sihlale phezulu kwamaqiniso singomakhanya, ongcono singamane sife thina. Singamane sife kukhulunywa ukuthi sifela ukuthi besinqaba ukufihla amaqiniso. Umntwana kaphinda angene waye attempt ukuqeda nya ngobukhosi bakwaZulu. Efuna kube nguye oyinkosi. Ingakho kunesikhathi la khona kwaZulu kwake kwabusa nje inkatha kuphela. Kwakungabusi lutho olunye. Ngisho ubukhosi kwakumele busubmit kuyinkatha. Lento oyibona namhlanje njengoba isilo nje sisubmita kuyipolitiki, isilo sikhangezwa ipolitiki. Leyo nto yenziwe umntwana kaphinda angene. Mawukhumbula ama-video la khona uMdlokombane ekhala ethi labantu bayamcontrola, labantu bafuna ukumrula, benza yonke into abamhloniphi ngenxa ukuthi bamholela u30,000. Waziwabuza uMdlokombane wathi ungenzani wena ngo30,000? Wathi abamane bawuthatha. Amazwi kaMdlokombane lawo ayisediniwe, wayesecasukile uMdlokombane esekhathele ukuqhoqhobalwa ilezi inkawu lezi zepolitiki ngenxa kaMntwana kaphinda angene. Umntwana kaphinda angene wayengabufuni ubukhosi bakwaZulu. Kwakufuneke kube uye inkosi kwaZulu ukuze ubukhosi baZulu kube ngathi bukhona. Ingakho namhlanje umuntu ekuthiwa waba mkhulu kakhulu kwaZulu umntwana kaphinda angene okudlula isilo. Umntwana kaphinda angene uke wenza umcimbi. Wenza umcimbi umntwana kaphinda angene wokuzibonga yena ukuthi ube yiqhawe kwaZulu. Majina wazenzela yena umcimbi wokuthi azibonge yena. Umntwana kaphinda angene izinto eziningi kwaZulu zibiza igama lakhe. Izinto eziningi okufanele ngabe kurecognizewa amakhosi esizwe, okufanele ngabe kubizwa ngawo amakhosi amaqhawe akwaZulu, kusukela kuyilembe kuya koLokhuze kuya koCetshwayo kuya koDingane. Izinto eziningi kufanele ngabe zibiza amaqhawe akwaZulu, cha zibiza umntwana kaphinda angene. Ngoba kukhonoma ngosuthu highway nje, kukhonoma ngosuthu university, oma ngosuthu hall
yonke leyo nto leyo kufanele ngabe kubizwa ngayo isilo noma izilo zakwaZulu. Kodwa umntwana akaphinda angene ngoba wayefuna wayesandamine isilo. Umntwana akaphinda angene wayefuna ukuba ngenhla kunesilo, ingakho izinto eziningi nama deals amaningi ayisayinwa nguye, uyena futhi okwakubizwa ngaye izinto eziningi kwaZulu kuze kube namhlanje. Umntwana akaphinda angene kuthiwa uyena omkhulu kakhulu kwaZulu noma engasekho emhlabeni, ngenxa yokuthi leyo legacy yona ayishile eyokuthi yena wayengaphezulu kobukhosi besizwe. Umntwana akaphinda angene uyigile kakhulu nje imkhuba yokuhlangana nabelungu bazama ukudestroy umbuso kaZulu. Namhlanje umbuso kaZulu siyalwa, silwela isithunzi sawo esabula umntwana akaphinda angene kanye nenkatha yakhe. Njoba uyibona nje namanje lenkatha lena ibhizi qhoqhobele lapha eKZN, ayikazi wine ngevoti, ayikazi wini ibhizi qhoqhobele laphana. Bathi bayavota bayikhipha lenkatha yakhona iyalwa laphana, isongela abantu ngokubabulala. Le strategy esasetshenziswa umntwana akaphinda angene sokubulala abantu kwaZulu ukuze aqhoqhobale i-highest position, ilesi namanje senziwa inkatha sokuthi sisabisa abantu ngokubabulala ngokubadubula ngoba befuna ukuqhoqhobala uZulu. uZulu inkinga nayo njengamanje enkulu kakhulu. uZulu inkinga nje abhekene nayo, uZulu ubhekene nenkatha, iyona nje isitha sesizwe leso uZulu abhekene nazo. uZulu ubhekene nesitha esiyinkatha. Inkatha iyona elwile yalwa nombuso wakwaZulu, yawunqoba, yawuqeda, waba uyikhi, waba buthuntu, kwaba yiyona eqhamayo emazweni omhlaba, kwaziwa iIFP, kwaziwa inkatha. Ubukhosi bahlehlela ngemumva, ubukhosi bafiphazwa ngenxa kaButhelezi. Umntwana akaphinda angene ubulele umbuso kaZulu. Namhlanje nje ngabe uZulu uzimele ngayo yonke indlela ngenxa yobukhosi obuqinile bakwaZulu, kodwa umntwana akaphinda angene walwa nalobo bukhosi ukuze kuzogqama ipolitiki. Kunamhlanje nje kwaZulu kugqame kakhulu ipolitiki okudlula umbuso wakwaZulu wobukhosi. Into egqamile namhlanje kwaZulu ipolitiki. Umbuso wobukhosi ungemumva, kumele uyokhothama, uyoguqa kwipolitiki umbuso ukuze kube khona izinto ezenzakalayo kwaZulu. Kumele umbuso usubmit, ube nothing, ipolitiki ibe something, ngenxa kaMntwana akaphinda angene okuyena owenza leyo nto kwaZulu. Namhlanje nje amakhosi aholelwa uhulumeni, engabe uhulumeni oholelwa amakhosi, engabe imali zonke zesizwe sakaZulu kufanele ngabe ziphumele ofisini lobukhosi. Cha, ziphumela kuhulumeni, uhulumeni kubese kuba nguye oholela ubukhosi. Yini lonto leyo? Yini leyo nto leyo? Yini leyo nto leyo? KwaZulu kunobukhosi okufanele ngabe beyabusa, okufanele ngabe wonke umnotho wakwaZulu uphethwe ibona ubukhosi. Cha, umntwana akaphinda angene wathi into ekumele ibe nkulu ipolitiki. Ubukhosi kumele bukhosozele, bukhothame kuyipolitiki. Singomakhanya sizozama, asazi noma sizonqoba yini, kodwa sizozama ngayo yonke indlela ngokubambisana nabo bonke abantu abathanda isizwe. Sizobambisana ukuthi lento ayiphele, ipolitika ibuyele ngaphansi kobukhosi, ngoba ubukhosi ibona obukhulu. Umhlaba owamakhosi, umhlaba nombuso womhlaba owamakhosi, akuwona wepolitiki. Silwela ukuthi ipolitiki ayibuyele ngaphansi kobukhosi kwaZulu. I hope you understand.